Sheme. Wow, hey, hello. Hayi, ungathathi ngamawala. Ungathathi ngamawala. Ngihlala ngikhona mina. Ungathathi ngamawala. Ngizwe mkhuno. Ngizwe mkhuno macingwane. Hawu lapha kimi ngokubuza ngisho usibali bami weMacingwane. Mina usibali wami ngimfice ezantsi ziushaya. Wayiphakamisa nje. Ngenza njalo mina ngoba usuke efuna ukubona umtsizwa bami. Mina bami umtsizwa ngichazelani ngabo. Ngiyabuveza. Kuyo yonke lento oyikhulumile Macingwane. Ngeke ngugegeleke mina ngilokhu ngubiza ngilokhu ngilinganisa engathi ngikhuluma ngomuntu engingamazi. Ngizwe mkhulu. Bakhona umcineka, bakhona oge, bakhona oBig Zulu, bakhona insizwa lezi ezivama ukuhlela imidlalo le yeyinsizwa ezisuke ziyongcweka ngamankomane ngoba ngenduku anginawo size mina. Angina size nje ngenduku mina. Ungayidazela inkani uzofikela uthanda khona. Asingayeluli Macingwane sizodida ingane. Ubunsizwa buchazwa la ku TikTok. Ubunsizwa buchazwa go live umuntu ekoxa utshwana. Umnsizwa bulapha mhla kuthiwa insizwa iphelele zonke. So omcineka abantu abahlela imicimbi lemkhulu oBig Zulu oge umfoka Ncopho. Yiba abahlela lemicimbi emkhulu. Ngicela sizwe sase South Africa ukuze masifundisa izingane into sifundise izingane into eyiqiniso. Mina angimenyanya uMacingwane angisoze ngamenyanya ngiyohlezi ngiphawula ngayo. Kodwa mayiphika umtsizwa bami ake siyeke ukukhuluma. Ngicela nisihlelele impi yesibhakela ngoba le enduku ngeke kuze kulunge. Nisihlelele nje impi yesibhakela noMacingwane. Uma singeza ukwenza lokho asiyekeni ukukhuluma abafowethu siqhubeke nempilo nohlangana noMacingwane lapha siyikhulumela okunye naye. Kodwa mangabe uphika nje umtsizwa bami ukuthi mina ngiyona insizwa. Awu ngithi mina lezi insizwa zakithi futhi mina ningangikhokheli nikhokhele yena. Mina ngizoyikhokhela mina. Ningamkhokheli yena. Inkinga yenu nifuna ukwazi ukuthi ngenzani. Anazi ukuthi ngenzani. Uyabo? Iniphatha kabi indaba yokungazi ukuthi ngenzani. Uyabo? So ke asiyeke ukukhuluma. Uma kufanele sikhulume asambe siye eringini. Uma singeke siye eringini akuyekwe nje ukukhuluma ku social media. Asiqhubekeni nempilo sibonane lapha ezitolo sibingelelane sihlekane ngoba anginayo inhliziyo embi mina. Ngifuna nikwazi lokho. Anginayo nhlobo inhliziyo embi. Zonke insizwe ezangixoxa esikhwilini mina ngizwana nazo namhlanje. Yonke insizwe okwahlala induku yayo egazini lami ngizwana nayo namhlanje. Angiyena umbulali mina. Angiyena umbulali. Angikholelwa nje kutheni mangabe uphambene nomuntu ufanele afe. Kodwa ngikwesaba ukufa futhi ngeke ungibulale kalula nje mawucabanga ukuthi ungavela ungibulale nje kaloba ngiyindoda mina nginomsamo engunakekelayo enguhloniphayo ongayenzi into ebhedayo kuwo nako umunye umuntu. So ke bengisiza nje lezi insizwe ezithanda kulokhu zigabaza ngeibhamla hayi yehlisana umoya weinsizwe. Impi yesibhama inqotshwa umuntu akekho umuntu okwazi ukuyinqoba. So ungahamba ugabaza ngesibhamla ngoba mina into engingayenza ngasuke ngikwenza uyidubule wena ngaleso sibhamu leso. Ngulaye. Uvela usuke nje uthatha isibhamu uyibulale wena ngoba uhalela ukudubula usukhathele ukuhamba udubula umoya la. So ke Macingwane insizwa zakithi umoya muhle. Funa ningazi nje mina nginomoya omuhle kabi. Nginomoya omuhle kabi ngumuntu nje oyigcwalela uthando enhlizweni ongazwani nokubhedelwa futhi ongeke ashintshwe umuntu angishintshwa umuntu mina. Noma ngathiwa wenzani umuntu akangishintshe. Noma umuntu ethi ufuna ngizonde wena Macingwane ngeke akwazi mina ukungenza ngikuzonde. Noma umuntu angathi ufuna ngizonde ukhuzana ufuna ngizonde umthandeni ufuna ngizonde uJaiva ufuna ngizonde uGatsheni ngeke. Anginayo inhliziyo yokuzonda mina. Nenhliziyo yokuthanda nenhliziyo yomtsizwa mina. Hey webabhemi angixoshi zonke insizwa mina la ezweni. Ngeke ngixoshe zonke insizwa la ezweni weinsizwa zakithi ngimtshela. Niyezwa. Angiyona futhi insizwa enkulu ngaphezulu kwezinye insizwa. Hey kodwa ngiyinsizwa bafowethu mina. Uyabona ke mina
ngilento okuthiwa insizwa, the true definition of insizwa yimina. Uma ukuphika lokho kwakho lokho, ngeke ngingene egcekeni lakho macingane, ngeke ngingene empilweni yakho nabafazi bakho nendlela owenza ngayo izinto, ngeke ngingene mina lapho ngoba nginenhlonipho yegceke nezinto ezenzeke emagcekeni ezingeke zaziwe umuntu, ezingathi noma zikuphethe kabi kangakanani ungeke umxoxele umuntu. Ngeke ngingene kulokho. Wena uma unelungelo lokungena kulokho, vele impilo yenu nginibona ukuthi niyathanda njalo manikhuluma nifaka abafazi nifake zonke lezi zinto. Hayi mina mangikhuluma nensizwa ngiyenze leyo nto leyo. Uyabo? Asiyeke ukukhuluma. Na uma kuukuthi lolu daba siyaluyeka siluyekeni. Uma ukuthi siyaqhubeka ukukhuluma ngalo, ngicela ningihlelele impi nongizwe yesibhakela. Yesibhakela nje. Siyeke ukukhuluma ngaphandle kwalokho mina nomacingwane soba abangani ngeke siphinde sikhulume ngokuphikisana ngoba ayikho into esiyikhuluma. Lezi izingane izokhula ingazi lutho. Ngifuna umacingwane angixoxe bese ngiba umfana kuyena. Noma mina ngimxoxe bese ba umfana kimi bese siyaqhubeka siyaphila sesazana igaba zethu. Singalokhu sileva la sichitha isikhathi. Thank you. Angisafuna ukukhuluma. Ayizondi kabi zonke izinsuku. Ngeke nginixoxe nonke insizwa zakithi mase kuthiwa siyalo. Kodwa mina ngingakalwi nawe ngikwesabi nje. Noma ngabe ubani. Uma ngingakalwi nje nawe ngikwesabi. Wena kowakhula ngakini wazi ukuthi uma kukwe kwakho ukukhuluma fanele kubula umuntu. Qhubeka naleyo nto oyifundiswa oyihlo bakho. Thina safundisa ukuthanda, safundisa impilo, safundisa ukukhuluma, ukuthi into uma ungayibonanga khuluma, mawubhedile ububhede kahle phakathi kwabafowenu. Ocabanga ukuthi fanele ngiyifeke, akeseke. Akeze hawu lokho weyikhulumela ngakho macingwane uyayidlalela. Uyayidlalela iningi lalabo abateni basabayo nina. Iningi labo labateni basabayo la ku social media abayiveza beyizingozi nani. Basaba mina. Mina akanginaso isidingo sokuhambe ngichazela umuntu ngami ngoba kukhona izinto omunye indoda ofuna uyibona lokho akuyona impilo bese uyakiyeka. So ningangiphikeleli mina ngento engenayo impilo ngoba aniyazi. Ayizondi kabi.